Sibingelele. Kule video sifisa ukukhuluma ngey'gwebo ezithwalwa abantu abakhethiweyo. Abantu abakhethiweyo sometimes khona iy'gwebo abay'tholayo abakhula ngazo, zize zibabeke kwi-destination la kumele ukuthi bafike kuyona, la abakhethelwe kuyo noma abakhethelwe yona. Ake siqale-ke, number 4, i-most yabantu abakhethiweyo bavela from imindeni ehluphekayo. Not imindeni eswele, not imindeni exakekile, imindeni ehluphekayo. That's where abantu abakhethiweyo i-most yabo bevela khona. Kokunye uthola ukuthi unabazali bobabili kodwa baxakekile, bayahlupheka abazali bakhe, abakwazi ukuthi bama-afford lezinto abafuna ukuthi bamenzele zona, lezinto abathanda ukuthi bamenzele zona. Uthola ukuthi bayahlupheka abazali bakhe, uthola ukuthi lo muntu lo okhethiwe uphuma emndenini okanjalo, akhuliswe yile simo lesokuhlupheka, azabe ulo muntu ayekhethelwe ukuthi abe wuye. I-most yabantu abakhethiweyo bavela from imindeni ehluphekayo, ilapho la bekhula khona, bashepheke khona. Kuzothi number 3, i-most yabantu abakhethiweyo bazalelwa komalume, abazalelwe emshadweni, noma baba imlanjwana. Ngibeke kanjalo. Yini umlanjwana? Umlanjwana noma umuntu ozalelwe esihlahleni, umuntu ozalwe ngale komshado, umuntu abazali bakhe abangazange bashade kodwa bajomba umthetho wokuthi ingane ayitholwe emshadweni, bathola yena, benza okungafanele ukuthi bakwenze, kwabe sekuvela yena. Umlanjwana, it's because umlando wakho awuphelele. Umlando wakho kumele ngabe uqala komalume, ngokuthi baba wakho ahamba ayovela khona ucela isihlobo esihle, ahambise umcelo, ahambise ibizo, alobolo, bese uma wakhe yakhishwa, bese nesigcawini, bese kuyima kuzalwa wena. Kumele ngabe wafika kanjalo wena emhlabeni, kodwa ubaba wakho wakujomba konke lokho. Awunawo umlando wakini, unomlando oqala komalume uphinde uphelele komalume. Umlanjwana-ke loyo, umlando wakho awuphelele. So iy'ngane ey'ningi ey'khethiweyo zikhuliswa yilezo zimo lezo, and sometimes ziyashayeka because into nento umthetho emisiwe ihamba nani nesibusiso sayo. Umthetho nomthetho ophulwayo uhamba nesiqalekiso sakhona. Sometimes iy'ngane lezi ey'khethiweyo zishawe iqalekiso zokuthi ayizalwanga ngendlela okwakumele ukuthi zizalwe ngayo, which is indlela yokuthi zizalwe emshadweni. Ezinye zakhunjuzwa imihla ngemihle kuthiwa wena phela umlanjwana, phela wena umshana wona la. Umshana awukwazi ungena ugamanxe komalume, khona la amandla akho khona aphela khona. Kunezinto ongenawo amandla okuzenza komalume, kodwa futhi at the same time awukwazi ukuya kini, umlanjwana. Ngiyakuyishisa impepho komalume, noma ngabe usuyindoda usuwumpunga ekhanda, mhlawumbe akusekho umuntu, awukwazi ukuyishisa impepho komalume ngesibongo sakomalume. Kumele ufune umuntu wakhona, noma umalume noma ubani. Awukwazi ukuzenzela nje uthi hayi mina sengiphelele la ku-right, no. So lento iyayishaya iy'ngane ezikhulele komalume. Abanye abantu, I've seen mina abanye abantu uthola ukuthi ngisho ngokwamasonto kuthi mekuthiwa kukhethwa yena ukuthi mhlampe abe umfundisi kulelo bandla, kube khona abakuvezayo ukuthi lo muntu akazalelwanga emshadweni, ngaba kanjani umfundisi? Yini? Ushawa isiqalekiso sezenzo zabazali. Kuthiwa lo muntu ngiyakwazi ukusiphatha, akazalelwanga emshadweni. Bakhona abantu abakushoyo lokho, not ukuthi ngithi ba-wrong noma kunjani, kodwa bakhona abantu abakushoyo abakuvezayo. Ngisho ebukhosini kwezinye iy'ndawo kuthiwa akazalelwanga emshadweni, lo ngiyakwazi ukuba uthola ukuthi okufanele ukuthi abe yinkosi, kodwa uthola ukuthi uyachithwa ngenxa yokuthi ushawa yini? Ile simo sokuthi wazalelwa esihlahleni. So lezinto, so lesimo lesu siyazigweba
sometimes iy'ngane ezikhethiweyo. Kuzothi number 2, i-most yabantwana abakhethiweyo noma iy'ngane ey'khethiwayo zikhula ngaphandle komama. I'm not talking mina about umuntu oshiwo umama esemdala mhlawumbe akushiya usuno-19, 20. Ngisho mina ukuthi uthole ukuthi mhlawumbe wathi ezalwa washiya uma wakhe wakhula ngaphandle kwamama. Uthole ukuthi mhlawumbe wathi eno-10 years, 11 years washiya umama. Uma wakhe uthole ukuthi akabonanga lutho okuhle akwenza. Omunye uthole ukuthi akamkhumbuli ngisho umkhumbula uma wakhe ukuthi wayenjani, usembona ey'thombeni. So le y'ngane zikhula ngaphandle komama. Yabona-ke umama ukukhula ngaphandle kwamama kufana nokuthi usuke ungenayo i-backbone, usuke ungenawo umgogodla, ngoba umama umkhulumeli wakho, umama ummeli wakho, uyakulwelwa. Yabona ingane emixhashazwa noma kwenziwa kanjani, asuke emaningi amathuba ukuthi akekho uma wayo lapho. Akunzima ukuthi abantu bomndeni noma abantu nje general ukuthi baxhaphaze ingane kukhona unina, futhi akekho unina ovumayo ukuthi ingane yakhe ixhashazwe ngoba uyayilwela. I-priority yokuqala kumama ukulwela ingane yakhe. Into ezakuqala kunanoma umuphi umama khona emhlabeni, it's not indoda yakhe, it's not abazali bakhe, ingane yakhe ayizalayo. Ingane yakhe kungalimala konke kodwa not ingane yakhe, kungadlalwa ngabo bonke abantu emhlabeni kodwa not ingane yakhe. So wena uma ungenayo umama usuke ungenayo umkhulumeli ngoba usuke usurrounded nabantu mhlawumbe abanabazali babo abanoma wabo ababakhulumelayo. So wena ubonakala ngombala ukuthi awunayo umkhulumeli wakho. Leyo nto ikukhulisa kanzima, leyo nto ikukhulisa kabuhlungu ngoba akekho umuntu okulwelayo. Nombani ofuna ukuthi enze into ayithandayo kona ayenze, uyakuxhaphaza nje, akhulume ngendlela akhuluma ngayo, okhulumayo nje, iba nzima impilo yakho. So i-most y'ngane ezikhethiweyo ezinye zikhula ngaphandle komame. Kuzothi number 1, i-most y'ngane ezikhethiweyo ziba nobaba abangenandaba nazo. Lokhu kuphinda lokhu, i-most y'ngane ezikhethiweyo ziba nobaba abangenandaba nazo. Not ukuthi abanandaba nazo kuphela, bavula umnyango labo baba, if ilokhu isondeza, bavula umnyango wokuthi zijwayeleke kabi noma zithathwe kancane. Yabona ubaba wakho mengazange akuprioritize wena, kukancane ukuthi abantu bakuba bakuprioritize wena. Mengithi abantu bakubo ngisho mhlawumbe abantu bakini, mhlawumbe unkosikazi wakhe mekuthi ashadanga noma wakho, uma wakho stepmother, mhlawumbe ezinye iy'ngane zakhe ayizalele emshadweni. I-most-ke iy'ngane ezivamise ukuthi obaba bazo bangayiprioritize, bangayithathe notice, iy'ngane abathi ngokwabo abayizalelanga emshadweni, ngokwabo abathi akuzona ezasemshadweni, bavamise ukuprioritize lezi abathi ezasemshadweni. Leyo nto-ke ivula ukuthi udeleleleke, uthole ukuthi kokunye uzotshelwa emehlweni kuthiwani, kumele ngabe uyabonga ukuthi ubaba wakho azange azakuphika. Ezinye iy'ngane azinabo baba, you should be thankful. Kumele ngabe uyabonga ukuthi ubaba wakho uyakondla, kumele ubonge lokho. Akumele ulwele ukuthi you should get your worth or whatever, you should demand isikhathi lapho or what. Kumele ubonge nje ukuthi akakuphikanga, uyakondla. So lento yokuthi obaba bangayithathi notice iy'ngane zabo ayive ikhulisa kabuhlungu, because kuney'ngane eziyibona zi-entitled, zi-special ngoba nakuzona kuthiwa zizalelwe emshadweni, bese kuthi le ezalwe entombini sekumele ithwale ijoka ngalokho. Ngesenzo sakho ubaba esaba ungahleleki. And mancane amathuba ukuthi abantu bakini noma bakubo kwababakho bakuthathe inotice. Ngisho sedlulile emhlabeni babo wakho abasoze bakuhloniphe ngoba ubaba wakho yena uyena wakho udonga phakathi kwakho nabantu bakini. Ubaba wakho uyena owabajwayeza ukuthi bakuthathe njengento engekho, njengento useless.
bafunda from ubaba wakho, basika iphethini. Ngisho iy'ngane-ke lezi ekuthiwa zizalwa emshadweni, lezi ayibeka phambili, kukancane ukuthi nazo zikuthathile, noma ngabe umdala uyinkosana, usuyafika ufuna ukwenza okulungileyo, kukancane ukuthi ziyokukholwa noma ziyobambisana nawe, ngoba zikhumbula lolu dongo lwakho ubaba wakho esaphila emhlabeni lokuthi wena uyilutho. So i-most yey'ngane ey'khethiweyo, obaba bazo abayithatha inothisi, obaba bazo bavula igesi lokuthi zideleleke, ngoba ngisho i-stepmother mesibona ukuthi babuya eqinisweni, ubaba uyayilwela iy'ngane zakhe, asazi noma kanjani. I-most yey-stepmother zithathe nje noma kanjani iy'ngane, ngoba zisuke zibona obaba ukuthi kuyayela, yibona abalandela umthetho wazo iy'stepmother obaba, so ingakho zenza noma kanjani. Kodwa ubaba meqinisweni ethi akukho ngane ezoya ngaphandle la, zonke iy'ngane ezothola ukulinganayo, azenzi noma kanjani. So lento yokuthi ubaba angakuthathi inothisi ivamise ukuthi ikukhulise kanzima. I-most yey'ngane ey'khethiweyo ziba nobaba abangenandaba, abavula amagethi ukuthi zideleleke, abangayithathi inothisi futhi, kuze kwande nakwabanye abantu abasemndenini lapho ubaba kevela khona. Siyabonga kakhulu.